Cha, ngicabanga ukuthi umuntu ufanele ayikhulume lento yokuthi kuhanjiwe kwaye walapha eCliffdale ehholo kwayosayinwa i-code of conduct. Amaqembu onke abekhona ayisayini i-code of conduct. Savumelana singamaqembu ukuthi sizoyiphatha kanjani okhethweni. Ophumela obala kuqala kunabo bonke ngendaba yokolodelana umholi we-MK la ebaqulusini noma la eZululand, wathi bona njenge-MK bakhuliswe noma bafundiswe ukuthi bangawakolodeli amanye amaqembu. Yabona ke ivele ihlekiseke leya namhlanje ukuthi MK ivele ya straight ethendeni le IFP yayo iprovoke yephula umthetho we code of conduct. Baze bagcina sebebuyisa nabaholi bonke bakhona bayophazamisa i-IFP la ibikhankasa khona ethendeni le-IFP igxumekele yona egroundini. Basuka bashaya iconvoy bayotshela abantu lapha yabathi abangayivoteli i-IFP, and that is a violation of i-code of conduct. Angazi-ke ukuthi iyiphi kanti i-MK okuthiwa ingeyokuthula. Nganitshela ngathi niyoze nibabone, anibaboni nje, niyoze nibabone ngoba yabona lento engiyishoyo. Ngifuna ukunitshela ukuthi yabona-ke ngelanga lokhetho i-MK ezosusa udlame isukela amanye amaqembu ngoba ikholelwa ekuthenini kufanele iwine ngenkani. Lokho ngeke uze kwenzeke. Njengoba nje thina siyovota, siyovota ngempela and siyovotela umuntu esifuna ukumvotela. Sizokufunzwa i-MK into esingayazi and ngeke sikwazi ukuvotela i-MK noma kuthiwa amaqembu asephelile. Thina nje siyinkatha ngeke sikwazi ukuvotela i-MK noma kuthiwa iqembu lethu libheda kanjani ngendlela asuke besho ngayo, noma ngingaphela ngoba besiphelile, kodwa ngeke sikwazi ukuvotela i-MK thina. Thina siyazi ukuthi ubaba we-MK wageza eshaweni eqeda ukudla ukudla okukhulu ngenkani. Siyazi futhi ukuthi ubaba we-MK uyena lo obeboshiwe nize nitapha. Siyazi futhi ukuthi ubaba we-MK wakhe umuzi ka-280 million yena nje yedwa, yena nje yedwa. Manje senenze ngazathi ngoba nakhu engasagqoki isikibha esiyelo, esegqoka lesi esigreen satshani esihlaza, senibone ngathi usemsulu usewuNkulunkulu. Manje ke thina ngeke sifunzwe yini leyo nto. Lento abaniyenza lapha iyekeni ngoba nidala udlame olungenasidingo nje. Zizokhala nje ngolwesithathu, niyathanda nithanda. Uyangena kusasa umshado, umgangelo ngolwesithathu kusasa, iyancama intombi usamukela umyeni, nize niboneke zintathu indlovu ngolwesithathu. Siqedile thina siyinkatha.